Zakhamuzi, besicela nihlaziye lokhu nibebanzi. Ushintsho eNingizimu Afrika luyeza. Ngale kwamandla ethu, asikwazi ukukumisa lokho. Izinto esingazama ukuzilawula kungaba izinga lodlame, izinga legazi eliyochitheka, nezinga lokuphazamiseka nokucikela phansi kwempahla. Lokho kusezandleni zethu, nakuba singakukholwa lokhu. Makuthi thina, njengezakhamuzi, asifaki isandla kumapulatifomu afana ne-ecosystem nezinye izakhiwo ezifanayo. I-inaction yethu isekela ngokuqondile ushintsho eliyoza ngodlame nokuchitheka kwegazi ezweni. Ungazikhohlisa uziduduze nganoma isiphi isizathu osithandayo. Ungathi wena usaba osopolitiki. Wena ungumuntu webhizinisi. Usabela umsebenzi. Noma usebenzela umbuso kanjalo nje. Kumele samukele ukuthi onke lama platform ahlukene kanye nabantu abazimele bangaxhumana ngezwi elihlangene elilodwa. Bengaphoqa ushintsho oluhle lezakhamuzi. Isibalo sethu siningi kakhulu. Izibalo zethu zingaphoqa ushintsho. Sisebenzisa omakhalekhukhwini bethu nama-laptops kuphela. Masihluleka lapho sishaye umgwaqo. Zilime ziye etsheni. Ngokufanayo ukungahlanganyeli kwethu kuzoqinisekisa ukuthi izingane zethu. Intsha izohlangabezana noshintsho lwegazi oluphazamisayo nolunobudlova. Sizobona udlame okwesibili ezimpilweni zethu. Isiqondiso namazinga alolu shintsho asezandleni zethu. Asizibandakanye silungise izwe lethu. Sifake isandla kumapulatifomu afana ne-ecosystem. Sibe nemibono yokuthi izwe lethu liya phambili kanjani. Sakhe ushintsho olungcono. Ngoba ushintsho liyeza noma kanjani.